Wena emve kokuba ungxixhe black, wangqangqa nam ezingubeni, kwasa ndikrekhelwe ngamathambo ekuku. For heaven sake, mna ndandingakaze ndilale Okay, ngicela kwanentombazana. Ngicela ukubuza wemihla, kukangaphi mina nawe senza le nto le? Kukayi-4. Okay, kukayi-4. Yes, and oku So kokugqibela bungangeka uyayazi into sonke yoba lesikhathi bendingaselanga lesi kanti nakakhulu. bungayithandi wena le nto? Kanjani sube ndinxilile kaloku? Andithi uthatha i-advantage wena, undiseza utyala, undiseza utyala, Awuyithandi? sogqiba uhambe uyolala nam. Ekugcineni phela khumbula ukuthi lo muntu uma usuqeda ukulala naye ubumnika imali wena, understand? So andisafuni imali yakho ke wena, ndifuna uthando lwakho. Usefuna wena ngqo manje. Ngoba eyona nto indiphatha kabuhlungu kuba ngathi xa ndikubona uhamba nenkazana yakho phaa, kube ngathi wenzelami. Futhi eyona wesiphathe endingayi-understand kakuhle yile nto ondibuka ingathi ubuka i-stranger, ingathi awundazi, kodwa should wanxila wena. Yazi ufuna ukuthi mna. angazi kumele ukuthi ngenze njani ke. Ngicela ukuthi ungitshele mina ukuthi kumele ukuthi ngenze njani. Sithandane, akho kwanto kumele uyenze. Andisafuni imali yakho, andisafuni ntwa yakho, ndifuna mna nawe sijole. Wemihla. Officially. Wemihla. Yes. Uyazi ukuthi into engeke ize yenzeke le, and naloku ukuthi ungibizele la, angazi ukuthi umuntu wami engathini uma sekuthiwa ubona le nto le yenzakala nje manje. Ingcono Angazi. ke yakho into yokuba mhlawumbi umntu wakho uzo-understanda bhetere. What about mna, i-boyfriend ebendinayo after ndilale nawe ndayidampa ngoba bendingasaziqondi noba ii-feelings zayo ndinazo Khona umuntu na noba wakucela hayi. ukuthi dampe i-boyfriend yakho? Besingazuba Ngake ngasho mina ukuthi ngiyakuthanda? Did I ever tell you ukuthi ngiyakuthanda mina? Uyakhumbula undibiza But that ngo-baby? doesn't mean ngiyakuthanda. Ithetha Chaza ukuthini? ukuthini? Cha, kusuke siyidlalela nje ngaleso sikhathi. Uyayazi uba kule new Udlala udlala generation kanjani? sikuyo nje. Udlala nomuntu bese ugcina ulala nawe, uphinde udlale ngawe, uphinde ulale nawe, uphinde udlale ngawe, Uyayithanda uphinde nje. Yintoni endiyithandayo? Kanjani? Ngicacisele because naka understand. Lost Cha, xa mina kulapho. ukuthi nami ngi-lost because lo muntu lo sijwayele ukuyenza le nto le, akaze angitshele mhlawumbe ukuthi khona into ebuhlungu ngalokho. Ndinxilile. Oh, ufuna ungitshela ukuthi wena uyakwazi ukukhumbula yonke into eyenzakalayo? Xa ndinxilile. Uyakhumbula ukuthi mina nawe siyakhona esikwenzayo? Ndikhunjuzwa Kodwa lithambo awazi lekuku ukuthi wena yam, usuke ikuku ujabule yam ngaleso usuke sikhathi. ikrekile. Uyakhumbula Hayi bo. okokugqibela ima, uyakhumbula Hayi bo. okokugqibela ndikubuza into yoba kutheni le nto ithambo lam lekuku likrekile, ndibe ndingakhumbuli uba besenzani? Wena uvele wenze njani? Uhleke, uzogqiba undibuza uba ndidinga malini, uzobe uchaza ukuthini? Imali lezo usuke uyisenda, usuke uyisendelani uma ukuthi awukho guilty?